Sawubona Felix. Ngiyafunga Gabriel. Ngiyafunga ngizoku-expose wena ngithi ngifuna abantu bakwazi ukuthi uyihloboni kaPende. Azindlela ongikhuluma ngayo. Hayi. Ufuna ubhala ejele. Mina ngizama ukwakhela ingane yami ifa. Ingane yethu. Awuzukutshela lokho. Awungitsheli lokho. Kuyiqiniso kodwa. Phela ukuthi inkampani idinga isikhathi. Kudinga ukusebenza kanzima nokuyikhandla kudinga nesibindi. Kodwa into ongeke uyazi wena le ngoba Genesis le wayithola isinenzuzo. Yeah, njalo. Wayithola inenzuzo wasuyilahla phansi, wayilahla phansi wayi. Usukhohle ukuthi wathini kumina Gabriel? Wangitshela enhlafini zamehlo ukuthi iGenesis ufuna ukuqeda ngayo wena. Ufuna igama elithi Genesis lisale encwadini engcwele kuyiBhayibheli kuphela. Awusho kanjalo wena? Felisha, ukhuluma kimi ngawe. Hlona nami. You know this seriously, this is obsession. Obsession? Yes. Yes, obsession, Gabriel. Yabona njengoba ngikhuluma nawe njengamanje ukuthi angihlanze mangikubhekile. Uhlanze. Iyona ndlela yokuchaza ngayo igama elithi obsession le. Yabona impempe yakho. Isizokula. Yeah. Izokula, I know izokula and wena ngifuna ukuqeda ngawe. Ngizoqeda ngawe. Last leli gama kuthiwa defamation of character. Kubeka wena. Kuba nento yenzayo. Ngena phakathi ejele. Ungakangeni mina. Ungena wena kuqala. Uzovakashela mina la kodwa ngiyakubona nje uzayi. Yebo. Ingqondo yakhe ayikule kude. Hayi. Yeah. Yabona. Ngizwe sobuhlungu ukuthi it was my responsibility ukuvika le project lena. Buka manje. Amandla ngaphandle bayangihleba bathi ngihlulekile. Ngihlulekile ukuvikela iGenesis nje yabona. Ahlulekanga. Sithanda sami. Ayekho umuntu ongazi ukuthi wena kuphela wazi ukuvikela iGenesis. Yonke lento izodlula. Baba wasebatshelile abantu laba i-congregation ukuthi bangawa-download amaculo la alikhiwe basaphatha music ngendlela e-right. I mean, it's not much, but it's something. And ngiyazi ukuthi abantu abafunayo bazolalela, abantu abanithandayo bazolalela. So please. Wona kuphela nje. Wenza isenzo. Oh my God. Yini? Baby. It's report le. Yazi in the history of Genesis asikazi ayikazi njengele into nje. Okay, you know what? Awusaza phansi kanje. Asambeni, ngiyakhipha for breakfast. Ngilambile angisana appetite. Angikucela. Okay?